ngiyaphinda ngiyanikelela abantu abaNkulunkulu. Ngibingelele ikhulu zikahulumeni wakithi izivakashele namhlanje. Ngibingelele nomongameli weGada Freedom Party. Ngibingelela nje nabo bonke abantu abathi bashiya imisebenzi yabo beza la. Ngithi inkosi zibabusisa. Mantwana baNkulunkulu libone ekuseni ngeze inkosi yamaqadi inkonzo. Wakuvele uziwa njalo eqaleni umkhulu inyanga ezile ethi makuleli sabatha lokuvala umhlala July. Bese inkonzo yasekuseni linika inkosi yamaqadi yasemini esiphathwa uyena umkhulu. Amen. Ngiza kubuyisela izinto endweni. Ukubeka ingekho amaqadi la ngabe loMnazaretha abaphela. Ngesikhathi inkosi ezala lenkosi ekhona yamaqadi ithatha isifungo sokuba yiNazaretha. Ngesikhathi samkhulu ilanga wathi umkhulu mase ibhabhadisa wathi namhlanje ngitholile inkosana yayo uNazaretha. Nangesikhathi umkhulu ilanga esesithele sekumkhulu inyanga yezulu ekhona kwaba yiyona inkosi yamaqadi yathi baba isho umkhulu awuphuma umhlangano sishayisa ukuphuma umhlangano wakuzophuma umhlangano enhlangakazi wawusuphuma ke ngalo iqadi leli elidala. Amen. Namhlanje ke leli iqadi likhona libimele loNazaretha kwazi baba yilesikhathi basihlanganisa ibaningi kanje namhlanje sihamba nalo inkantolo limile lithi unyazi inkosi yangilazi angiyazi inkosi. Nangesikhathi besifakele amaphepha ngaphansi sebenze zonke izinto sebezomemezela lela gama leli abantu memezele abantu ababethi likhona. Angazi iqadi la ibamba kanjani lelo nakubonakala la selimemeza leli lami iqali igama. Nalo lesibili labenyezelo kodwa ke ukumezela kwalo akuthathanga isikhathi ngoba elami lisekhona namhlanje. Into yokuNkulunkulu ayifi. Amen. Kodwa manje mayilo uNkulunkulu obushodayo uyafa. Iphele. Yebo ngamaNazaretha kwalo namhlanje umpholo ngikhumbule. Ngikhumbula ethi lo muzi ufuna ukushintsha ube yiminicity. Namhlanje ngiyanibona amaNazaretha nikhuthele neyakha ama-flat nakho ama-flat lapha niyakhuphuka lo muzi usuqala ukuqhakaza.
Nakhe indlu yesonto ukuthi siyayithanda into yini ngiyazenzela nakha indlu yamavisitor ngaphakathi eSpace engathi uNkulunkulu wanika amandla inkosi inibusise manje anginazi masenibani ngaje ukuthi kufika waphi ukuthiwa kodwa ngizolo ngishile ukuthi namanje ngakaphelile baseza abanye iqiniso umhlaba uzophela nize ngayo lento imana zathi ayinhle lokuhle bayokugcwaliswa yinina bayakhathalele nipolish nithande ngoba nayithola mahala ithengwa le ngoba niyabona laba ingubo emhlophe uyangena bazofuna lento le ela ekhaya ngoba la ekhaya zikhona izinto konke khona mawufuna ukugana uyagana mawufuna abantwana uyabathola mawufuna umuzi ungenamuzi sikinika isibusiso sigcina usutholile umuzi ngithanda ukwazisa laba abafika ukuthi namhlanje umhlangano uyabhalwa akekho ozophuma ngaphethe lutho wonke umuntu uzophuma nesibusiso no kade fike nokufa ngiyathetha oshebe bakuthathe bakushila ahambe siphilile ubheke baba lapho incwadi uma sihlangene abantu zalasuku sizogezwa sizobhala namagama ethu encwadini yokuphila ufundeke lapho baba Mateyu 19:29 ngiyanimema bafowethu ngithunani ngiyababongela ke laba bangayigqokile kwemhlophe ngithathe ehlele kubona ngokubona ushebe sesenyameni abaningi abambona ushebe sesenyameni ubona sebeyolizayo yanimema
singayifuni nalowo oshiye izindlu noma abafowabo nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma udadewabo noma oyise nonina noma unina nabantwana noma amazwe ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa ukuphindwe kaningi kanti ifa lokuphila okuphakade kepha abaningi bokuqala bayakuba abogqina nabokugqina ibambe lapho baba abashiye imisebenzi yabo beza la kashiya nabahlobo zabo bashiya konke abanako ngoba bethanda ushembe bashiya namazabo ngenxa yegama lami bayakwemukelisa okuphindiwe kaningi bade ifa lokuphila ophakade kuyinhlanhla-ke eManazaretha ubona ushembe esesinyameni abaningi bambona sebengale phesheya kwethuna ngoba ushembe yenye ushembe ungathi into uma ukhuluma ngoshembe ukhuluma labantu abangamazi ushembe bake babona ukuthi ngale wani kanti uqiniso
Mhlawumbe uyakwazi ukuthi umuntu wakhe engayitholi ingane bese ebuya nomkhonyana wakhe bezala bezobika ukuthi baba siyacela sesineminyaka sishadile ingane siyitholi bese leka linye igama sikhipha leka sithi inkosi ibusisa basithe inkosi ibusisa konke kuyafezeka. Into efanele niyazi maNazaretha lenkonzo yenu ithandini futhi mina ngiyacasuka manginibona niphikisana nabe inkonzo ngoba phela umuntu uyikhethela yena inkonzo ethandwa inhliziyo yakhe. Inkonzo akuyona into yokuthi niphikisana. Thatha indlela ngithatha indlela siyohlangana phezulu ezulwini. Yinye futhi into efanele niyazi maNazaretha ukuthi uSheba le inkonzo yakhe azange ayithekele kumuntu kepha ehlala noNkulunkulu wayifaka emthanjeni kababa omkhulu umqalo luhamba akazange ayithekele komunye umuntu akazange ayolifundela iBhayibheli kodwa konke kwehla noNkulunkulu wakufaka ikhanda lakhe yasemthanjeni njengoba sisekhona namhlanje. Futhi maNazaretha lohamba khathali ayikho inkonzo eyofana nobuNazaretha. Niyabona ngabona umuntu eniphikisa elwa nobuNazaretha. Ningakhohlwa ukuthi noma omkhulu amadimoni ayimphikisa ethi Shembe la uyakhona uthi abantu abaphile thina sithi abafa yake yaphela ke leyo nto maNazaretha nina manihlanganyela nabo ngiyangizwa ukuthi khona umuntu othi yena silifundela iBhayibheli kanti likabani iBhayibheli ngoba la nombalo ofuna ukulifunda iBhayibheli lifana nebhola moyo groundini uthi uyodlala ibhola mawuphethe iBhayibheli uya endini yokhozela akekho lelungelo lokuthi umunye angalifunda iBhayibheli. Ningavumi weMaNazaretha hambe nivisuele abantu abamayimpabanizi umgaqo bendesela ukuthi upapama angiyena upapama mina kusheka lento maNazaretha ifale lokuphila engane bangena muntu manje nina ngoba niyabazi uNazaretha nizohluthuka umuntu mayiniphikisa msana uhlanganyela nabo lento ifale lokuphila abantwana baNkulunkulu. Uyabona mina nginithume maNazaretha ngikhona ngikho uShembe uyinto esikuyikhona noma ingekho la ngekho khona uShembe khona ngomemeza uyasabela anopasopa lento ukuthi la khona ukungcwele noSathane usuke khona ezama ukuhlubula lokungcwele kulabo abangcwele ngoba umthetho waSathane akayifuni into lokungcwele. Ngiyancenga ke bantwana bonke ningahlanganyeli nabantu abazonihlubula ngoba kuyenzeka qale ngeBhayibheli igcine ngesibhakela
aze lo muntu afunde nini amaNazaretha yini ufuna nini ufuna unihlubule usuke isula ke umuntu olona kuNazaretha yena akona umfana kwasibiya ngathi zasale sidluleke babe ngekho noshampu bokwasha amakhanda amaNazaretha inole ibubu ithi ibhebhizini maye befunda ke esikoleni nalo mfana bakhula bathi sebekhulile wathi lo mfana eyisalo wakasibiya uthi namba labantu abakhonza umuntu uphuku ngephele emakhanda ethi masingazi ukunoJesu umuntu wayedwa uJesu elekeluyise kubazini kodwa ngoba wayiphiwe leso siphiwo sakhe kodwa yena wayemuntu njengalathi singabantu thina abantu abamnyama ngazi salinyazwa yini into mayifonywe umuntu omnyama siyayeya yabona ukusha kwa umlungu ngoba niphinde kathathu la kodwa nizozala wana ngibona ukuba ngithi ngiyibona lento yini uMaNazaretha ukuthi ihlonishwa abantu abaphezulu nangu uhulumeni wethu nje uphelele la ekhaya uzobona thina anomiyeka kodwa naye naye sazi mhlawumbe abantu balanda ngey'ndlela ey'ningi sethi lo mfana-ke kulo laba balandela umuntu baney'hluthu ey'bomvu asephatheka kabi-ke lo oyinzalo kuNazaretha wahamba isikhathi isasamkhulu inyanga yezulu naba sebehlangana la ebuhlini nalo ethi yena ukhonza umuntu useyabuza-ke lo wasibithi awu wena usula awabukisa ngamukanga esikoleni okusho amaNazaretha ayabuya kuphuzana ethi hayi kathi sasumyeka yiningi indlela zokulanda abantu nobani phelele la nibanika ngaka umuntu ngamunye ulanda omunye ufika lana egula ukugula okungaphili osekuhlule inyanga bese fika la ekhaya abusela amafutha nje namanzi bese phila omunye ke uthunywa abakubo balele uthulini lomhlaba ukuba zobakhozela yingaye umuntu mayethu uthunywa abakubo abalelo thini lomhlaba uyazokhozela kodwa siphabana nomthetho kaShembe asiphathe kahle lento kaNazaretha uShembe uyaphilisa uyabona uShembe akabathinta abantu noma emthandazeli umuntu akamthinti la ekhaya simthinta umuntu ngisho amashumayeli babemthandazela abaloku kubamba ngezandla kusho umthandazo nje bese indoda kuphuma idimoni mayini idimoni uphuma ukufa mayini ukufa ngoba basuke becelile bathi Shembe sicela lo muntu aphile uShembe umoya uShembe uyinyama
thina la siphilisa umuntu ngaphandle kokumthinta. Abaningi bakade befika la basafika namanje. Omunye ukwafika nge-wheelchair ngingamthintanga ngeke ngimthinte futhi. Uthi umbona ebese iziba le-wheelchair kade yayona lefike yena. Esiyabe asafuna ukusondela kuyona. Ngoba la ekhaya kunengilosi yakhona. Ephilisayo. Uyabona la ekhaya masithe inkosi ibusise ukuthatha lokho. Kuyisibusiso. Noma mhlambe ngikhiphe imbeke ngathi akunikisa abashumayeli ungaboze nyeza ungabobona ukuthi ngathi imbeko azikho ukushembe hey kashembe imbeko. Ukhulume naye imbeke ubeke lokho kunikubekayo bese ukhuluma naye imbeke ukuthi ucela lokhu nalo nalo. Ngoba noshembe usuke khona lapho uwemukela lokhu ucelayo. Hey, ngibona lento enikhula ngamandla. Sengiyabona lento esho baba mkhulu ethi abangawufaka ukhonkolo endlini yakhe yokugcina. Ufuna ukumila awumboze umhlaba. Namhlanje umhlaba wonke uphelele lapha. Wonke abantu bazogqoka ingubo emhlophe. Umhlaba usuyibonile le ndlela ukuthi ayikho enye ile phela eyimpumelelweni nasekuphileni. Ngiyacela ke maNazaretha ukuthi laba abafikayo nibamukele ngezandla ezifudumele. Nibenze bezizwe besekhaya. Athi mayefika umuntu angazi ukuthi kubona kuhlalwe iceshini. Ungagwebi nesicepho usulungule ukuhlalisa. Ngoba phela ushembe uwabo bonke abamthandayo. Akuyena wena ukunodwa maNazaretha wabo bonke abantu ngisipara. Mundu wendandani. Shembe futhi akakhethi balala muntu. Bonke abantu ushembe bamukela. Umuntu masefika ekhaya anomamukela maNazaretha. Nimnike nokudla mayilambile. Ngoba nina nibekelwa bona ukuthi nibaduduza abantu. Abasosizini bakhipha osizini. Nilenze bathokoze. Niyabona ukuthi namhlanje abantu baphangelana bangena la. Mihla namalanga. Bangena lokuzwa la ebushini. Kusho ukuthi uyakhazimula phezulu kwelanga nenyanga. Bazofuna ukuphila sebeyihambile indlela. Ngoba phela ushembe uba ngokugcina uyahamba uthi ufuna usizo. Uthola lo sizo olufunayo akulona lolu. Usukunentanda mawuthi uyafika kumuntu olaphayo wathi hayi cha lento ngilapha ehamba kushembe. Umuntu olaphayo usuhlale efuna imali vela jahe lokubala lo. Bese kunika noma yini. Kodwa mawukhwela kubantu abalaphayo ukhwela kubona. Kanti into eyisibusisa umthandazo. Masihlangene sibaningi la sisuke sizocela ushembe lwakhanyise indlela zethu. Asichitele amaphupho amabi. Asichitele nezitha ngoba izitha izihlale zikhona emhlabeni. Yengibale umuntu mayefuna ukubona lento washembe ekhuluma kabi ngayo. Ukuthi suke kwenze njani. Wakhuluma kabi ngalento washembe.
kodwa uShembe uyashesha ukuphendula ubona izinto zakuhambile kahle kanti impendulo kaShembe nje zikushaya uShembe Manazarete akasukeli muntu kepha izinto ziyanda imihla namalanga ngoba bona bayibona bengcono kunathi bese ngizibuza ukuthi awu manje bayibona bengcono kubela babona ukuthi le nqwaba yabantu engaka ezala ekhaya ididekile noma idukile noma kuthiwa bayaduka abasengaduka babantu kanje abasabonisani ukuthi asidukile ingakho nje wemana ningahlanganyeli nababi bazonikhipha kule ndlela kaShembe banifake endleleni zabo kodwa ningabi nabo noma bekezelela nje Manazarete sengiphetha ke Manazarete umuntu ekhuluma kabi ngalo Manazarete ingabolwa naye ukukhumbula amagama enkulunywe baningazibaleli bandla bathi noma ngaqamungile siqhoma kuliphizo ithi kanti lento noyika yona ikhubeke Manazarete uyabona kona isikhathi umuntu angayiboni into athi mayiseyibona into inkungisisukile emahlweni besimkhanyela umuzi wasebuhleni abaningi lo muzi bawubona emaphusheni belele ebusuku la kusezulwini lethu Manazarete sempetha ke batwana kaNkulunkulu ake ngibongele laba bacela isibusiso laba abashumayela bebesibhekele lo mhlangano omkhulu kangaka bengalali ubusuku nemini besibhekele ukuphepha namaphoyisa kisho uhulumeni ebesibhekele ukuphepha engathi uNkulunkulu abakhulele izikhundleni eziphezulu lezi abayiphethe nalaba abasiklinela ke emahotela ngithi inkosi zibabusisa inkosi busisele kuzwini sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo 84 socela umfundisi uNkulunkwane wasePhundana sonesele inkosi Moses